Hello everyone. Kama nami Gulwanda Wangapfume. Ngihlala eLofu. But since ngihlala eSukulu kunoskole class. Hindi katala itsemtsemisi nginadethi. Bangenela eThekwini District. Sadlala for games amaningi. First time ngidlala itsemtsemisi kwakunzima because ngayi kodlala ngingakakwazi kahle. But kwase kuyimina kuphela umuntu oyikhona wayengcono ndawo bonke ababekhona laphaya sasifundiswa ngabo. Sidlala engikukhumbulayo kahle bangeniswe nomuntu kwakuyena owayethena ngempela uFulani. Kuyi-first time yami ngadlala nje sengishaya engadlala kade ngigame wangithatha coach hey no wonder hayi manje udume igame abuya noma isifundo sasingekho nzima ngaleyo ndlela kodwa ngithi hayi awufundi mina from eshawa ukuceka so ngagajwayele then izinto zihamba ngenye indlela ngihlezi wina kanjani shawa-ke ngaphandle but ngamukela isifo sekuzona engajwayela-ke futhi vele kuyashawa but sithi sewufundile ukuthi sekuthenjela kanjani hhayi mina akusekho engikubona wami mina akusekho sazishaya ngithi ngiyamshaya futhi ngithembile nalama-game ade ngadlala namhlanje ayikho neyodwa esengishayile ngizonke nje waqile ngawaqeda with the confident noma bengibona ukuthi hayi kodwa bona bakuthiwa ungaphambili ngiyazi ngizomhlaba ngimshile nje. Thank you.